noma ngingasona ke isimo esenziwa umuntu but makunento ethize yakuphatha kabi ungayibambi ngenhliziyo ngendlela yokuthi ihlezi kuhlukumeza. At least ithathe njengesifundo sento engingafanele ukuthi iphinde yenzeke noma uzivume ukuzifaka esimeni sayo, yabo. Into nje ufanele ukuthi uyifunde ukuyigwema kahle kahle. Yekela ukuphila kwi-past mfethu. Isikhathi eside uyahlukumeza umqondo, usihlukumeza ngisho umzimba, uzincisha namandla amasha la ophiwe wona kuleli usuku lanamhlanje ukuthi wenze umehluko empilweni yakho bafethu. Asikeni ukuphila esikhathini esidala, ngiyala. Ngoba phela uyakhumbula nawe ukuthi imicabango ikhuthaza imizwa. Imizwa iyekhuthaza okanye lawula isenzo. So mangabe uhlezi ucabanga izinto ezenza ukuthi imizwa yakho ibe phansi, yini ezokwenza ukuthi unyakaze usukwini wenze okuhlelile nokufanele ukuthi ukwenze? Yini ezokusiza ngitshele yini? Ayikho. So ake sizame-ke bafethu ukuthi okwenzekile kwi-past ongasiphathanga kahle akube isifundo, kungabi into esivimbayo ukuya phambili.